Makhosi amakhulu-ke, ndawo kwethokoza. Ngiyanibingelela ke makhosi, ngiyanibingelela iy'ngane zakwethu, ngiyambingelela iy'ngane zedlozi. Umhlaba wonke, South Africa yonke, la kufinyelela khona ama-South Africa nawo wonke la ekhona emazweni ngamazwe. Ko-United States o-UK, ngabe uJapani noma useMozambique, useSwatini. Ngiyanibingelela nonke nama-Afrika amahle. Kunini nikwazi ukuzwa isiZulu. La ingane zakwethu ngizothi nje sizoke sixoxe kabanzi lana, sixoxe ngento, ngesihloko esithanda ukubaluleka nengifuna abantu bake bazi. Sikhuluma ngegobongo la, ngobungozi bokudla igobongo kungafanele. Of which ngiyaye ngibona abantu abaningi beba nokudideka. Lana-ke ngenza ukuthi nibingelela omkhulu wasemakhosini, indaba enhle exoxwa ngofakazi. Unozigemegeme umfungela umhlanganyelwa, madoda amakhulu. Lana ngiyanibingelela iy'ngane zakwethu. Nibingelela uye umoya ovunguza ukuthanda kwawo. Lana nje sixoxa ngobungozi bokudla igobongo kungafanele. Wena-ke osafanele noma oqala ukubona noma ukubuka ividiyo kamkhulu wasemakhosini, ngizocela nje ukuthi uke ube umuntu osubscribe-ayo. Please subscribe to my YouTube channel and make sure ukuthi when you do subscribe, maqedane-ke bese-ke uba yilo muntu esizombiza ngokuthi-ke you press the notification bell if you don't wanna miss any of these videos. La ingane zakwethu-ke ngizothi nje nami ukuquote kuma-titles la engibhale khona. Lana-ke ingane zakwethu ngoba ngifuna ukumemorize ngazo yonke into ngiyibeke kahle ngononini. La ingane zakwethu kunomuntu la othola ukuthi udla igobongo lomndiki nomndawo, kanti abantu abadala bakubo abambethe abafuni adle leyo gobongo, bafuna adle ini? Ubulawo. Medla-ke lobu ubulawo, abantu-ke kufuneka bazi between igobongo nobulawo. Ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi abanye ababazi ubulawo ukuthi buyini. Ubulawo-ke buyahlukahlukana if ngizosho. Khona ubulawo obumhlophe obomvu, kuyaba khona-ke nobumnyama, kodwa-ke enye topic for another day leyo. Ngicabanga ukuthi sizofanele sigxile kuyona ukuthi ubulawo kahle kahle buyini. La bafuna basuke befuna ubulawo obumhlophe, bafuna ukuthi ukwenze njani, baphakamise ukuze bezophakama kahle emzimbeni wakho. Bese-ke bayahlambululeka noma bayahlambuluka. Kufuneka kube yinto ethi ayibe kanjalo empilweni yakho ukuze nawe uzokwazi ukuthi bahlambuluke babe right maqedane bese bekuvezela ke inhlahla, bekubonga ngaleyo inhlahla basuke bezokunikeza wona. Kodwa akubona bonke abantu okufuneka kahle kahle badle igobongo. Igobongo-ke yinto okumele uyifune ekhaya lakini emlandweni, ukuthi kwakudliwa hlobo luni lwegobongo. Ungatshelwa nje ngumelaphi wendabuko kuphela ukuthi wena fanele udle igobongo, ngoba baningi nje nabelaphi othola ukuthi bafuna ukuthi udle igobongo kodwa azi ukuthi hlobo luni lwegobongo lolo kufanele uludle. Yabo, abanye abantu sebathi nje igobongo nje yonke into bagobongo sisisa, abazi nanokuthi igobongo lini. Kwabona ubulawo lobo ababazi. So-ke ingane zakwethu ufanele wazi, ufune lento emlandweni wakini ukuthi kwakudliwa hlobo luni lokhamba. Ungatshelwa umelaphi nje wendabuko. Ubulawo umuthi omhlophe othi uma ufaka emanzini abandayo, uma ushaya kukhuphuke ingwebu. Kuyenzeka ingane zakwethu kukhona nobubomvu. Ngeke size sigxileke lapho. Kukhona nobubomvu ubulawo. Buyahlukahlukana, kodwa-ke lobo kusuke ngobunye ubulawo. Ngoba ngisho ukuthi ubulawo bune-stage zakhona, kodwa la ubulawo bumhlophe umuthi omhlophe nje othi uma ufaka emanzini abandayo maqedane ushaya ukhuphuke igwebu. Awukwazi ukumisela igobongo lomndiki nomndawo ungenawo umndiki nomndawo, uzogula ngoba usuke sewamukela umoya ongesiwo wakini.
Lokho kufanele ukwazi nje ukuthi ke awufanele phela wamukele umoya ongesowakini noma ongesona umoya owuphiwe okungesona isiphiwo sakho. Igobongo ke alimiselwa umuntu osuke eyothwasa kuphela. Futhi akusibona bonke abantu okumele badle igobongo ukuze izinto zabo zizobahambela kahle. Qaphela, yazi indaba yakho, yazi ukuthi ngempela afanele ngabe wena udla hlobo luni lwegobongo, wazi umoya okuwe ophila kuwo. If ungakwazi lokho, tshela thina noma yiza thina belapha sokutshela ukuthi okay sikwenzele noma isimo sesiwashe esithize noma sobulawa obuthize okusagobongo noma okusabulawa obusebenza njengesimo sesambulo okuzohambula nawe baziveze kuwena abantu abakuwe noma iveze imimoya ekuwe. Available iyakwazi ukuvela ngisho nangesiwasho. Mina njengomkhulu wasemakhosini ngiyakwazi ukuvezela ngisho nangesiwasho ngikwenzele leyo nto. Ngithi hamba wenza u1 no2 no3 nasebulawini ke bomuthi futhi ngiyakwazi ukwenza kwazise phela ngikwazi ukwenza ngeswasho ngoba nakho ngumuntu waqala khona ekuthenini umuntu abe njani abe ngumthandazi. Nganza ukuthi ke lana ke uma udla igobongo usuke kuabantu bakini abangasekho abalicelile bakutshela futhi ukuthi udle hlobo luni lokhamba, futhi mase ulidla awulidlili kumuntu noma kagobela, ulidlela kini ngoba usuke uzoxhumana nabantu bakini abangasekho. Okay, lana ke nganza kwethu I'll make a point of correction la noma ngeso point of correction exactly, kodwa ke just nje ukucacisa kunabantu okuthiwa kufanele badlela igobongo lemoya ngoba nakho bedlela kwagobela ngoba nakube nenkinga emakubo noma kunezingxaki ezithize. Kodwa nje normally igobongo liyalidlele umuntu kubo ngoba kusuke kufanele uxhumane nomoya abantu bakini abangasekho. Okay, right. Bese sibuza ukuthi ubani owathi igobongo limiswa izangoma nezinyanga nabathandazi kuphela na? Okay, right. Lokhu ke sekuya ngokuthi ekhaya ninolwazi olungakanani. Njengamanje if you gonna see abantu abakhona emhlabeni njengamanje baswele ulwazi kakhulu. Abantu abayazi imvelaphi yabo, baqhamuka umuntu esezwa njengabelaphi noma esezwa ngomuntu. Lucky enough to find umelaphi osuke enolwazi esuke ezokwazi ukuthi enze njani akwenzisele izinto zakho ngendlela okuyiyona yona, acacisele kahle noma esuke nolwazi oluningi noma ke ongenalo noma lolu lwazi, kodwa ozokahlale phansi athi hayi mntana make ume kancane ke ngiyobuza nakwabadala noma ke ngobuza kwabanolwazi ukuze ezokwenzela into eqondile nekuyiyona yona. But ke ngesibhleme lokho abantu abaningi esikhathini samanje sebathanda izinto ezisheshayo, izinto ezobaphumelelisa manje within a second ngemlingo ngamanye amazwi. Kodwa ke angikho lapho, ngisekuthenini ke ubani wathi igobongo limiswa izangoma nezinyanga abathandazi kuphela. Lapha ke kuyaye kwenzeke nganza ukuthi uma ukuthi abantu bakini banolwazi ukuthola ukuthi ulimiselwa umuntu omdala wakini igobongo. Into nje eyenzekalayo leyo uma kukhona umuntu owaziyo uyakumisele igobongo. Into nje yasekhaya vele kahle kahle igobongo. Ukuqala ke uma uqala uma uqala kwakwenzeka kanje. Wakuthi uma ngabe ingane uthola ukuthi kwenzeka uthola ukuthi kuba nezinsolo ekhaya zokuthi ingane mhlasimbe ayibonakali kahle ukuthi ingeyapi, babe banobulawo ke bakulowo muzi. Ingawo kufanele wazi uhlobo lobulawo bakini noma wazi igobongo lakini, wazi zonke lezi zinto. That's where it comes to the point la sithi khona kukhona abantu othola ukuthi le topic ngivusela ekutheni kufanele wazi ukuthi lana kube khona abantu uthola ukuthi khona imithi engabasebenzeli, kodwa abanye uthola ukuthi umuntu ayithinta ivana emsebenzini ngoba kusuke kuyinto evele ikhona kwakuyena egazini kwakubo.
kwakudaloku ikhona ke vele imithi othola ukuthi umuthi uyayisebenzisa ingakusebenzeli kodwa abanye uthola ukuthi abasebenzele uthola ukuthi abanye basebenzela isiwasho kuphela lena ke it comes to the topic kodwa ke kufanele wazi ukuthi la amakhetla ababenze njani uma ngabe kuqala kwakwenzeka kanje uma kuzwakela noma kusolakala amakhetla nokusola ukuthi engaboni kahle ukuthi benogogo babengabona kahle ukuthi ogogo bemulisa ngithini manje okay uqala uma kuzwakele ukuthi ingane ekhaya amakhehle engaboni kahle ogogo babemulisa ukhamba babelumisa ukhamba ngasese kuqala ukuze babone ukuthi eyala ekhaya yini lengane njalo lokho kwakwenziwa ngenxa yokuhamba kanjani lo khamba lasekhaya abalwazi lolu lungolwa ekhaya lwanikezwa idlozi la ekhaya noma la kulowo muzi kwakwazi ukuthi kubonakaleke uma ke ugogo sebelushaya ukhamba ngasese uma luphakama ingane yala ekhaya ingenzelwa usiko noma lingaphakami uma lingaphakami kwakungesiyona ke yalapha ekhaya kodwa ke lana kuyachaza ukuthi uma ingane isuka ingenzela usiko uma ngabe liphakama uma belingaphakami futhi kwake suke ngiyona ngolona ekhaya imkhuba ke lena into okwakuyizinto zasemakhaya abantu ezazivamisa ukuthi zenze futhi zisize abantu emndenini ngendlela okuyiyona nofuthi uthola ukuthi abanye umuntu emzini yabantu sekwabalahlekela lokho okuningi nje abantu sebalahlekela ngisho nayi ihubo lasekhaya abantu abasazi uma ungabuza nje ukuthi umuntu ihubo lakini kwakungela lalithini ihubo lakini angeke aza kutshela umuntu ziningi ke izinto engane zakwethu bengicafuna nje ukuhlephula kancane ngazi ke noma abantu nizwile kodwa ke ozwe kahle ngoba nami ngiyahlephula nje ihloko ngichaza kahle le ndaba ukuze wazi ube nokucaciseleka ngegobongo ukuthi kuyini kuyingozi kangakanani ngoba kuyingozi kakhulu ngempela engane zakwethu ukuthi uzodla igobongo wena kungafanele noma ungazi fanele udle gobongo lini omunye umuntu uyayenzele nje amisele nje ubulawu maqedane bese ba right nobulawu ke buyahlukahlukana kuyazi ukuthi kona ubulawu approvayo empilweni yakho zazi ukuthi umiphi uyazi into yakho funa ulwazi research and umuntu uye kuye umuntu ubambisane nanomuntu omaziyo noma ethembayo nganza ukuthi thokoza ke makhosi amakhulu ngiyaphela lapho ke thanks for watching this video up until the end ngibonga thokoza makhosi.